Sanibonani. Mina uBennett Ncungama. Ngicela ukufuniswa uSimphiwe Shabalala. Wahamba nomama wakhe waya eFree State ehamba noMeriam Shabalala ngo-1982. Ngiyathanda ukunibingelela nonke balandeli baleli page ecethu like, share, phinde comment, ungakhohlwa njalo ukulifollowa leli page lakho leli. Ubaba uBennett Ngcungama ucela usizo lokuxhunyaniswa nendodana yakhe ayibiza uSimphiwe Shabalala. Athi walahlekelana naye uShabalala ngesikhathi uma wakhe eya le eFree State. Unyaka ku-1984 okuwunyaka-ke loyo uSimphiwe Shabalala azalwa ngawo ngokwe-internet. Wena-ke ungamazi mlandeli waleli page uSimphiwe Shabalala umdlali nje omkhulu onegama elikhulu la e-South Africa. Uke wadlalela kakhulu i-Kaizer Chiefs and futhi sike sambona edlalela ngisho neBafana Bafana. Uyafunwa-ke la ufunwa ngumuntu othi ungubaba wakhe. Ubaba wakhe kade ejola noMiriam Shabalala abagcinana naye eGoli. Internet-ke yona-ke isho kwayo ngoba uma ngabe ucheck i-internet abazali bakhe uSimphiwe Shabalala ilaba nguRebecca Makhubu kanye no-Isaac Shabalala. Ividiyo-ke le ithathwe kwi-akhawunti kaSne Zukulu esikholelwa ukuthi uyena ovidorayize ikhehla. Uyishiyile-ke nenamba yakhe ukuze uma ngabe khona mhlawumbe umuntu onemibuzo mayelana nomkhulu axhumane naye kalula. Ngiyacela ukuthi ulike, ushare, uphinde ucomment, ungakhohlwa njalo ukufollowa lona leli page lakho leli. Siyabonga.